Ehluleka ukwamukela ukufa kwami. Siyatshala, siyahlakula, sikha amanzi, sithunywa ukubulala nokwenza okuningi okungalungile. Lapha esikhona kumnandi, mhlampe ngcono kona ukufa. Angedwa, sibaningi, baningi bayafika futhi abanye basazofika. Omunye izolo ubekhala ethi yena kafanga, wanyamalala. Umndeni wakhe ugcwele iy'nkalo, kuyimanje uyehla uyenyuka uthungathana naye, ufuna noma ithambo lakhe. Okubuhlungu angeke bephinde bemthole ngoba kusasele amanqamu. Ushayelela isipikile ekhanda, unqanyula ulwimi ngaye, kuyobe sekuphelile. Yazi kuba buhlungu uma sesithunywa ukuyobulala emndenini yethu. Yazi lana kuphakathi kokufa nokuphila, asifanga futhi asiphili, asikho emathuneni, sey'ntabeni nasemahlathini. Anothi uma nikhuleka, nikhulekele nemimoya yethu ebophekile, niyicelele inkululeko. Ungcono kabi umthakathi wakamakhelwane nowomndeni. Owomndeni uyingozi ngoba wazi zonke iy'nhlelo zenu, ukwazi nokufinyelela ezibini eniyishanelayo, yena ayibutha asisebenzise. Uma nibethela usuke khona. Yazi bambalwa kabi ababulawa omakhelwane, mningi libulawa ngekhubalo lasekhaya. Yazi mina ngisebenzele ekhaya, owangithwebula nidla naye, nalo mcimbi ebeningenzele wona ukungingenisa, leya nyongo yalahleka yathathwa uyena. Ufika kuqala azoduduza-ke uma nikhala, anoqaphela isitha sikho kude. Kanti nalezi y'bazi egcwele enhliziyweni zenu azakhiwanga izitha, zakhiwa abaseduze nani enibathandayo futhi enibathembayo. Kunalo sisi ongibukayo, uyabonakala ukuthi wayemuhle ngakabi umkhovu, esawumuntu oyinakayo. Uthi yena ekhaya lakhe babebahlanu, bashona bathathwa, sala nomfowabo owasecwile ey'nkambeni zikaFaro, eseyisithingithingi sendawo. Yayiyinhle ingane kamama ingakaphenduki ihlaya emphakathini. Yayithi uma isidakiwe ikhale kakhulu, ithi kanti mina ngangoneni kabani, cala lini leli esisalenza kuleli khaya, sixolise. Asukuma abaleke, athi kunamazwi ambizayo ammemezayo, kunabantu endlebeni abammemezayo. Simxoshise, siyothi singambamba sithuke kakhulu, athi kwenzakalani. Mina-ke iphutha engalenza elokufunda, ngathi sengenza unyaka wokugcina enyuvesi. Yazi ngiyakhumbula umama engibalela ethi mntanami, osofa la ekhaya sobaqala ngawe, i-microwave soyifundisa uwena, ethi nalento efakwe endlini emnyango kudlala isibaya endlini ngaphakathi, so lento mntanami sobe seyifakela wena. Ngihleke ngithi hayi mama, i-DStv leyo, akubona bonke abazibulalayo ngoba behlulwa impilo. Ngiyakhumbula ngiphaphama, umzimba wami ulenge esihlahleni, ngithi ngiyabuyela kuwona ngihluleke, ngithi ngiyabuyela kuwona ngihluleke, ngithi ngiyazama ukungena ngihluleke. Ngimbuka umama efika ngilenge esihlahleni, engidonsa ngey'nyawo, ekhala kakhulu ethi mntanami ungenzani, mntanami ungenzani, yini lena obubhekene nayo enkulu kangaka enqobile ekuhlulile ukuthi uyikhulume nami? Enikini ikhanda umfowethu ethi dadewethu uvumelene ukunqoba ubumnyama. Ngafunda lapho ukuthi abaningi abayibulalayo suke bengenazo iy'nkinga empilweni, kusuke kuney'nkukhu ezisetshenzwayo okubizwa amagama wabo bese zilengiswe esihlahleni, bese kuthiwe nabo iy'mpilo zabo ziyophelela la. Isandla somuntu sinamandla kabi, bayakwazi ukuthumba idlozi balithwebule lisebenzele bona kuphela, lijikele wonke umuntu emndenini. Kunezindlu ezingangenwa, kunabogogo abangalali, kuney'nkambi eziphehlwa njalo kubizwa amagama wabantu bevinjwa ukuthi baphumelele. Abanye babulewele yona leyo mpumelelo, kuthiwe baphumelela ngoba benjani. Okungihlekisa kakhulu-ke ukuthi ney'ngane zabathakathi aziphethe lutho esandleni olubonakalayo. Kuhleke kancane kumfanyana kubukeka kusencane ngokweminyaka. Uthi mina ngifike lana ngingemngaka, ngangimncane kakhulu, sengikhulela khona lana. Sasidlala nabontanga emgaqweni, ngashawa into engingayazi, kwaphela kanjalo-ke ngami. Nginokuvakasha ekhaya njalo uma kusihlwa. Umama wahlukumezeka kakhulu, abese iyashintsha nempilo yakhe ngokufa kwami. Bazihamba bakhathala iy'nyanga zisho lokhu nalokhuyana, ingekho esisizayo. Ziningi izidumbu ezingekho emathuneni, ziningi izilwane ezangcwatshwa emizini, kunezingozi emgaqweni ezingenzeki ngentando kaNkulunkulu kepha zenzeka ngentando yesandla somuntu. Anothi uma nikhuleka, anothi uma nishisa impepho, nicelele bonke abathwetshulwa, abathumba abathunjwa inkululeko, ngoba bahlezi kahle bahlukumezeka. Akubona bonke abasemathuneni, abanye babo abakaze bafa, bagcwele ey'nkalweni, basemfuleni, basemahlathini, abanye basemizini yalabantu enibathandayo futhi enibathembayo. Mina ngikho ethuneni ngisentabeni.